Indigenous Knowledge Systems is IKS. Did you know that if you are traveling for a long time, sometimes without any stops, and in a worst case scenario, you are afraid of confined spaces like the toilet in a plane? If you eat bananas before your trip, there will be water retention. You won't feel the need to go to the loo for at least 5 to 6 hours. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Umshado obhalwe ngu-N Zulu. Masiqhubekeni nengxenye yesakhiwo ebizwa ngokuthiwa umzimba. Kuvidiyo eyandulela lena senza ukubhebhetheka kodweshu. Manje sizokwenza isixakaxaka. Isixakaxaka is a plethora of problems. One problem after the other. Problems come from left, right, and center until the protagonist is overwhelmed. Isixakaxaka izinkinga eziqhamuka zelakanyana, zivela nxazonke, enye inkinga phezu kwenye. Ubhekane nothuli bayaqomana. Nayi inkinga manje ababhekene nayo. Ubhatomu ongumfowabo kamufi noma umfowabo womyeni katholi ongasekho. Ubhatomu ufuna ukungena utholi. Kwadingeka ukuba utholi abaleke emakhaya eze elokishini. Sifiso ofundisa noBheki umhleze entanyeni ngendaba katholi, akamniki nokuphumula okuncane nje, uyambelesela. Ngobubi ubhekane angabhekana nabo ekuthandaneni kwakhe notholi. Ubheka amaphuzu alandelayo. Utholi ungumfelokazi. Utholi uyafuneka emuva lapha eqhamuka khona, ufunwa ubhatomu. Uzofakela uBheki isinyama. Okwesithathu, unina kaBheki naye akamnikeza ukuthula ubhekane. Umtshela ukuthi uyise njengoba emphupha nje ufuna umakoti ko, uzamtshele nokuthi usangene, okungamazwi ahlabayo. Amazwi akhombisa ukwedeleleka kukaBhekane emehlweni kanina. Kuyacaca ukuthi emehlweni kanina uBhekane usebonakala engumuntu oyingane, usekhuluma naye inoma ikanjani. Sibona uBhekane ecabanga engaqedi, ezibuza eziphendula ukuthi utholi uhlanganiswa yini noZenze, ezibuza ukuthi utholi uhlanganiswa yini noPamela okungumngani wakhe womlungu omvakashela khona lapha elokishini. Umbhali ucacisile phambilini ukuthi utholi uma ngabe ehamba noZenze uye azibe uBhekane kube ngumuntu angamazi futhi angamejwayele. Athi-ke angahamba uBhekane noma asithele kuyima utholi esezoqhweba uBhekane. Lokho kuyamsolisa uBhekane ukuthi khona ukushaya amanzi. Liphinde libuye futhi iphupho likayise. Selibuya ngenye indlela. Uphupha uyise uxosha intombazana egqoke ezimnyama bhuqe. Nangu noSifiso engazibekile phansi. Umhlaba ngembuzo, embuza ukuthi uyabuqonda yini ubudlelwano bukatholi kanye noPamela. Uyazi yini ukuthi kungenzeka kungabi ubudlelwano obulungile. Seze uyamchushisa, umtshela ukuthi aboke ayolunguza azibonele ukuthi
laba bantu bahlanganiswa yini? Emsebenzini kaBhekane, uBhekane usengundaba mlonyeni, kukhulunywa ngaye yonke indawo. Othisha asebenza nabo bayapika, bayaqolota, uBhekane akasajabule. Engesona isilima, uyabona ukuthi lapha kukhulunywa ngaye. Just to break the monotony. Remember, here we are talking about the plot. And we said it is divided into three. Into the introduction, the body, and the conclusion. We said the introduction is also divided into three. The first part being the introduction of the protagonist and the problem that he or she is facing. The second one is about the hook or the motive of the conflict. The third one is about the environment or the milieu. It goes without saying that the body is also divided into three categories. The first one being the rising conflict. The second one being the one that we are discussing, Isixakaxaka, or the plethora of problems, one problem after the other. The third one is the climax. Ake siqhubekeni-ke. uBheki noTholi bakhumulana iziketi. Emva kwalokho bayavuka bayaqoqa. Leso sigameko sabo sokukhumulana iziketi babe ngqunu saba nomthelela omubi. Athi nje engena uBhekane ekhaya, ekamelweni noma egunjini lakhe lokulala, wezwa iphunga kwangathi khona okushayo, kanti bekusha izimpahla zakhe kuwadilobu. Mlingane wami nawe mfundi, uyawabona yini amazwi kaSifiso ukuthi ayafakazeleka? Umbhali uphumelele ukusebenzisa isu lokubikezela. Azise umbhali waveza umlingiswa onguSifiso ethi uBhekane uyoba namabhadi. Nalo-ke ibhadi lokuqala kusha izingubo kuwadilobu. Balingani bami nani bafundi, okwanamhlanje masigcine lapha. Niyathandwa, nisale kahle.